kula makumbi amana kulo mhlaba e-South Africa. Ngiyathemba ukuthi niyaphila ingane zakwethu. Bafowethu akusekhona thina mpahla zengane sohlezi siphumele obala bafowethu, sikhuluma izinto esiyibonayo njengezakhamuzi noma njengabahlali basemzansi. Hhayi bafowethu, ngithule ngiyabuka nje la, ngiyabuka ngiyajula ngithi hayi kodwa bafowethu, hhayi kashafuze bafowethu, hhayi yebo lahamba emhlabeni kodwa hhayi lamshiya umuntu olimele bafowethu. Yabona uma kukhulunywa ngomuntu okwazi ukushaya ushunwa kubo, awushaye futhi awuqondanise ngqo. Nangu mbani umZulu kaShafuza. Hayi bafowethu, yabona uma ukuthi i-album yakhe le edlulile nje leyokugcina uke wayilalela kahle noma wake wayinika isikhathi wayilalisisa kahle. Ngikhuluma ngale yokugcina le, okuyinto futhi ebonakala kuyona usenyuse kakhulu izinga, ukhomba ukuthi usekhulile emculweni, uyakhula lo. Yabo leyo nto leyo kuyinto engijabulisa kakhulu leyo, ukuthi ukubona ukuthi umuntu uya-improve entweni akayenzayo. Nanoma yini into oyenzayo kumele kube nomehluko ukuthi umusha noma usumdala. Kodwa namhlanje into engizoyincoma kuyena ushaya ushuni wakubo, ushuni onganamsindo, ushuni onganakhulumisi futhi awushaye futhi ongangokuthi ngisho i-album oyilalela unganakile. Ngeke uze uyitshele ukuthi wena omunye umuntu, ukayitshela ukuthi mhlawumbe i-album yakhe umjikijelo mhlawumbe iyasho yena umjikijelo ntilutho. Angithi abanye bathi umculo awulona ifa, hhayi kodwa kule nsizwa le yakithi emaboveni hhayi ushayile bafowethu. Ngiyafisa futhi athi angaqhubekela phambili, ayibambe impela, awuhloniphe umsebenzi wakhe naye futhi ayihloniphe bafowethu, ngoba yini ngimvumile mina bafowethu. Ngiphinde ngifake nangu ubhodi uNjabulo Langa bafowethu, siyamazi uNjabulo Langa. Ungomunye futhi lo ungomunye wabantu abashaya ushuni wakubo, ewushaya ushuni ongangokuthi uma uzolalela ingoma yakhe khona lethi nje imfolomfolo le nje akagcine ngayo naye le kuthiwa imfolomfolo. Yabona izwi lababa uThokozani Langa lapha ulizwa ngqo, usomnandi wasala usokhekhele ngisho ulizwa ngqo izwi lapha engekho, ishawa indodana. Angithi abanye bathi phela umculo awulona ifa, kodwa yabona lezi nsizwe eziwu-2 lezi, hayi bafowethu ziyimele iy'bongo zakubo. Mina ngokwami uma ngibhekile ziyimele iy'bongo zakubo, ngoba ngeke uzothi hhayi lo muntu watshola ushuni kabani. Cha, ushaya ushuni wakubo futhi ushaya kamnandi, sewufaka nesimanje manje, uyawubona ukuthi usazomsebenzela. Futhi leyo nto iyasiza ekuthenini igcine amaciko noma igcine isitayela sengoma ethile, njengabe ubaba uBheka Umuzo, uThokozani. Angithi yabona nje manje kukhona uNjabulo Langa, lo shuni lo akwazi ukuphela lo, sazoba khona eside isikhathi, yabo. So nje bafowethu ngiyangiveza lokho ukuthi hayi ngiyabavuma bafowethu, ngiyivuma lezi nsizwe eziwu-2 lezi. umZulu kaShafuza, uNjabulo Langa, ngokushaya ushuni basemakubo bewushaye futhi ubemnandi, qondanise ngqo ngisho izwi uma uthi uyalalela ingoma kube ngathi iculwa yiloya omdala omaziyo, kanti lutho sokushintshela sekuyingane. Kuyinto enhle abayenzayo bafowethu. Ngibonga kakhulu ngesikhathi senu bafowethu. Salokhu sime njalo bafowethu, sibonga i-support, isicela futhi i-support ukuthi nibe nathi njalo bafowethu, niwe nokuba nathi bafowethu. Nathi asikhohliwe nina, ukuxineka nje ukuba busy mhlobo semhlabeni. I-channel othi sasekhona, i-channel iyaqhubeka bafowethu, sicela ningamnani bafowethu ukusupporta bafowethu. Ngibonga kakhulu ngesikhathi senu, amen.